welcome back Shem. Hayi ngeke ngisangachona. Bulawa yini? Hayi ukukhumbula ngikudinga lapha ngisayi-1 bengisala bengihlupha lo muntu wamdinga ukuthi angibhebhisithe kabuyanga. Wewe uzoba strong. Mina ngale bengilabantu akade bengithengela impahla ama-Louis victim. Obani umnikazi? Umnikazi wempuphu ungithengela izicathulo ze-Louis victim nesikipa se-Louis victim. Kuyini Louis victim? Le malogo adurayo lana. Into yakho lo mnikazi unele ayingivela ayimphathi into yakho. Before I forget gogo ngithenga unikeze a gift. Gogo wakho? Uthe ungayeqisi ilanga uspraya every day. This is a perfume. We spray every day. Ungayeqisi ilanga. Every day uma uphuma emsebenzini you have to spray it. Ngela gogo wakho? Yes, my gogo. Uyenzeni? Kayenzanga lutho. Une gift engikhonyana but kuthiwa singayishayi. It is special for you. Okay. Ungibongile. Wona. Okay.